Kodwa Uzohlale la phansi ntombazane isikhulume mina nawe. Kudinga ukuthi nje sibe nenkulumo ende. Ngoba ngiyabona ukuthi izinto ziyamosheka. Ngabe so dingidana. Lalela-ke makoti, angithi uyazi ukuthi indoda yakho umntanami phela useGoli, phansi emgodini emajukujukwini omhlaba. Usebenzela wena ney'ngane zakho zakusasa ukuthi nibe nesaseqhakazi and laphayana impilo yakhe isengcupheni angafa noma yini, angabuya ngebhokisi noma inini. Cha ngikhuluma kanjena phela ngoba ngiyabona no engathi izinto ziyaphuma esandleni. Lento yakho ukuthi uma uye edrobheni uyothenga idosa noma kukhona izinto oyozenza indlela ogqoka ngayo angiyithandi. Hayi uchaza uthini? Cha vele ugqoka ngale ndlela osho ngayo. Yona ngiyayibona ibekezekile kodwa-ke umqala usuzofaka ne-makeup ufake neyinzipho ufake nale misila yakhona. Hey. Yabona nje Angisazi. Ichaza ithini lento? Ngoba phela ngisuke ngiye edrobheni, ngifuna edrobheni ngibe muhle vele. Kwenzela ukuthi kube kuhle. Hayi bo. Uma umuhle vele, asikho isidingo sokuthi ube futhi vele uma leyo nto efuna ngabe uyayenza uma uzovika umntanami vele efike vele eGoli. Uyenze le nto wenzele ukuthi phela akubone umuhle. Cha wena uyenze. Awuyenzi leyo nto leyo. Uyenza ngoba edrobheni. Yini lo ufuna ukuyi-achieve? Ithini igoli yakho? Eyami indoda ayinankinga uma ngiye edrobheni ngigqoke kahle. Sebengathini nje abangani bayo uma ngihlangana nabo nabantu akabaziyo sebebona nje ngiyigcaba lomfazi othoyize edrobheni. Lalela, akunandaba ukuthi abanye abantu bakubona unjani. Wena into obaluleke ngayo ukuthi ube muhle umntanami kuphela. Lento yakho yokuthi usuke la ube i-slay queen ugijime uye lapha edolobheni kube ngazuthi uya kumafilimu ngathi uhamba ko-red carpet angifuni. Kunalama-talk akho lawa amakhulu owagqoka engazuthi labantu abaya kuma-magic ball. Ngifuna uwashise lawo malo futhi enye ifathi ngizowashisa mina. Kuzokwenzeka ngizoshisa mina uma ningiphilisa ngoba uma usugqoke lento yakho nendlela ohamba ngayo iyashintsha iyashintsha emgaqweni ngoba ngiyabona cha ufuna ukushela ufuna bakushele hhayi ke ngisaphila yabo njengoba ngila mina ngiyiso lomntanami ngisosha ngiyi-bodyguard lakho ngikatile hhayi konke umuntu ozokwazame nje ukuthi athi sorry kuwena awungeke awu ngingacishe zinkukhu. Yini inhloso yakho? Yini inhloso yakho? Ngoba iyodwa inhloso yomuntu wesifazane uma ihamba iphuma ngaphandle kwasekhaya echopha icheleze. And nale nto yakho ukuthi uveze ukudla komntanami ama-activate lawa. Uziwafuthe ngakubona ngenye ilanga wathi faka nge-spray. Usanuke kamnandi. Ekabani ikhaya ezizosondela kuwona? Lalela ngiyazibona iy'ngqondo zakho ntombazane. I-cleavage sengiyishayisa nomoya. Kumele nje kushaye umoya uma kuwumuntu. Ngoba la angikwazi ukushisa umoya ukhona wena. Ingakho kufanele abe nginomuzi wami. Ne-cleavage ngisuke nayo ngiyenza ukuthi ifile good. Ngifuthe nge-spray icwebezele. Ishawe umoya nje nayo iphefumule. Hhayi ngoba ngisuke ngifuna abantu. Ngizobenzani mina ngithanda oyedwa uyamazi umuntu engimthandayo. Uzuwenza cwebezele abe nalento uthi uma ejike elangeni uthi uxhophe ube nama-bling bling la afakwa leyo kube nje imishado yesilungu. Lalela-ke lalela iyaphela leyo nto. Uma uye edrobheni ufika namhlanje angifuni ukuthi ugeze. Angifuni ukufaka i-roll on ungakami ungafuthi nje i-spray. Imfethu kubeka ngami ngabe ngikufaka isichitho. Ingoba ngivinjwe ukukhona. Kodwa lento yakho ikhifoni. Ayikho leyo nto. Hayi kuzokwenzeka. Kuzokwenzeka nje. Uyathanda noma awuthandi kuzokwenzeka and isinqumo sengisithathile. Uma uya edrobheni nje, wowu. So-ke nalento yakho yokuthi kulokhu ngingena iy'ngcingo la ekhaya ufonela abantu engingabazi angifuni. Yazi ukuthini angisaphenduli. Ngisho ngathiwa ama-salesman angifuni. Akuyafana uma ngikuphendula. Ngakho-ke sengidisadile ukuthi ifoni yami-ke ngiyidayise. Sosebenzisa le yakho. Uzokhipha ungiphendule. Uzophepha iphini yakho ifoni ihlale laphaya phezu kwetafula njengalezi zakudala endlini. Lezi kri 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 kri. Sesiyisebenzisa sobabili no-WhatsApp wami ngizofaka kubalulekile bese kusontweni bazokufaka i-group. Ifoni yami i-personal. Ufuna abangani bami, ama-colleagues, ngifake nama-CV. Vele lizokhala ucingo lifone. Mhlawumbe futhi ama-salesman kwesinye isikhathi. Ah. Speak of the devil. Sorry, mamncane. Ngisho ukuthi sisakhuluma ngayo le nto. Asengaze ubuka lezi zinto enizibukayo. Uwe wonke lo mfundisa le mkhuba. Lezi zinto futhi ozenzayo lezi ozibona lapha ku-TV. Sasebenzisa ifoni yakho, sithanda uyathanda. Uzosebenzisa ifoni yakho nje. Oh, okwesibili, ngingaze ngikhohlwe. I-bank account yomnyeni wakho ongumntana wami engamzala wavundla la inyanga eziwu-9 isizophatha imina. Uyakholwa ukuthi ngeke. Akusizi futhi ukukholwa zami ngoba ngikusize ngalutho. Isizophathwa yimina imali. Ngitshelile naye ngimfonele ngamtshela. Ngibone nje ukuthi ubengabazi. Ngakho-ke ayikho nayo into angayenza. Hayi uzoyithanda sisi. Uzoyithanda nje. Uzoyithanda-ke. Uyabona le uzoyithanda impela. And futhi ayikho into ongayenza ngalokho. Noma siyogrosa sihamba sobabili. Uma ngidinga imali esitokfela uzonginika. Uma ngidinga imali yokukhokha esontweni uzonginika. Yini oyenzayo ngemali ngoba wena into oyithandayo nje uhlalisana uyaphuma uyahamba uyaphuma nama-girls. Wena usungumama manje. Anginandaba ukuthi bashadile na. Uyayibhubhudla uyiqeda imali yomntanami. Uyothi angaguga nje engenalutho ephaketheni ku-00 ngenxa zakho. Uyicabanga nekusasa phela ntombazane. Ah, never. Never. Ngiyabona-ke lapho ngiyakho. Angiyithandi into oyenzayo. Angiyithandi. Hawu. Angiyithandi wangempela futhi. Nalezi zigcobo ezigcwele lapha endlini yakho. Mina ngiyacala ngoba ukhona uvasekile. Ikhempa noma idoni. Wena nje angazi kukhona ubhale umoshakayiza. Lokho okunye angazi night ntontoni omunye uday. Okunye ubhale kwe-SP ntontoni ilanga lasho laqina. Kahle kahle yamosha nje. Ngeke ukuthi ugcobe into eziwu-7 ngesikhathi esisodwa. Usudlala ngomntanami imali engaka. Angendaba ukuthi ayigcoba yabona mina ngigcobela uvaselina nje ibhulukile. Angeke ngikwazi. Ngeke ngikwazi. Utshatshelwa yini? Uzobutshatshelwa yini? Ah kahle bo wena. Ibhuthi ngangiyigcobe yini nendoda yakho. Konke nala ngaphambili. Ubona nje wena usuthanda kangaka nje ingenxa yebhusile. Angikazi yona usuzothi izokujabula ebusweni ukuthi uchaze ukuthini. Uma ngibona mina ngijabulile. Hayi suka mana uhambe olima. Awuhambe emasimini wenze okwenzayo. Hayi. Yini amakoti besimanje. Ngikaze ngibone into enje. Uzongijabula, uzongijabula. Kodwa sekwatshetshelwa ibhusile. Uvasina loyo, lokhu kube sebegcoba wona. Sami ngazi ngenzani. Ngizothola isidwedwe samakoti. Ayisibethule into. Kahle umntana wami kathole umfazi wami ngempela. Ayikho phela lento. Ayikho. Akusiyo umfazi lo. Wenzisa okuyingane. Shuthi uma ngingathola iy'ngane zizoba njani ke? Zizoba worse. Uzozala iy'nkinga nje. Ulethele iy'nkinga zodwa. Iy'nyanga zakhe ziyoqwayiza emini lapha. Hayi. Zimise neyekini. Ya.